ayinto ebalulekile kakhulu. Abantu abadala iyona nto abasuke befisa ukuthi bakwazi ukuxhumana ngayo nathi, okanye iyona ndlela abantu abadala abakwazi ukuxhumana ngayo nathi. Yingakho-ke thina sike sisebenzisa impepho uma sifuna ukukuvulela amaphupho akho, noma sifisa ukuthi ithongo lidlulise iy'nkulumo ezithile kuwena, njengabe sishilo ukuthi impepho iwumxhumanisi phakathi komuntu ophilayo nomuntu ongasekho. Umbhekani umakoti kamfwenu uma emisidole chatha umntwana. Umbhekani umakoti kamfwenu uma emisidole chatha umntwana. Umbhekani umakoti kamfwenu uma emisidole chatha umntwana. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bokucima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Angimbingelele nginamukela umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma ukuthi usanda kusijoyina kule channel yethu, ibizo lami ngumlekeleli umshana wakofuze fulele umashiya amahla ngathi azoshumayela, umzukulu kaMdumo, umdumo kaThumbu, uThumbu kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjwa. Kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba, Ntombi ziyamncumela, sizwa ziyamkhumba, silwane esincane saphuma ehlathini ekseni kovivi, sasivuthulula ngoba sigcwele amabethe, ikholo elikholwa ngenhliziyo kalibhanda kancane esontweni ogxamgxamu sathenkankane lakhala lathi ngahamba. Lithe selositha lathi ngahamba. Bathi umjabulelo ngumamatheka komkakhe ngoba njalo umamatheka kuthi faca umuthi wentombi ezithi zingawubuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo maqede zikhohla amasokazo, uphunge elimnandi lesinto elizwakala njalo uma kwavula umlomo indlabe eyiphika abaningi. Uma ukuthi usanda kusijoyina ke bafowethu kule channel yethu, ngiyacela ukuthi upress ibutton leli libhala usubscribe, bese uphinde uthande futhi umfanekiso eqoshiwe uma kuukuthi uyawuthanda. Udlulisele nakwabanye futhi, siyacela lokho ngoba nakwabanye uzokwazi ukuthi ube usizo olukhulu. Ukhumbule futhi ukuthi zikhona incwadi esizilobayo njengempunga yesintu, ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu ekuyincwadi yethu yokuqala, iphinde ibe khona incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile okuyincwadi yesibili. Le ncwadi zombili bafowethu zikhuluma ngezihloko eziningi, izihloko esike sikhulume ngazo la kwi channel yethu. Kungakuhle kakhulu ukuthi ke uyithole lesizukulwane sakho, khona sokwazi nasisizukulwane sakho ukuthi senze izinto ngendlela efanele ehambisana nesintu. Angiphinde futhi ngikhumbuze umuntu komusha ke kule channel bafowethu kudliwa ukudla kwesintu sethu thina njenganabantu abampisholo. Sikhuluma indaba zesintu, sike sibuke ngamehlo omqondo ezikhathini zasendulo ukuthi okhokho bethu babekade behamba kanjani, bese siphinde siqhathanise nenkathi esiphila kuyo thina kule nkathi yanamuhla ukuthi thina sihamba kanjani. Ngalena ke bafowethu kokuthi ngipholisa amaseko nokuthi ngigeqa amagula, uzokhumbula phela ukuthi angemuki. Inhloso yami enkulu akukona ukukumoshela idatha kodwa ukukhaphezulu hayi enzikeni. Namuhla ke bafowethu ngifisa ukuthi ngikhulume ngempepho nokwehlukana kwayo. Omunye umuntu ke bafowethu angaba nawo umbuzo ukuthi impunga yesintu yini impepho. Uzokhumbula ukuthi abantu abaningi bafowethu sithema sikhulu emakhaya esikhula kona, asikhulanga sonke izinto zesintu zenziwa, asikhulanga sonke makithi kuhlatshwa kugcinwa amasiko njalo njalo. Kuthola ukuthi umuntu uzalwa phakathi kwekhaya la bekhule khona ngenkolo, okanye uphila phakathi kwekhaya la ukuthi khona izinto azizange zize zenziwe, yalahleka emuva komkhulu bakhe. Kodwa ke manje uma sekuhamba isikhathi uthola ukuthi ke manje nake bona omkhulu bakhe sebeyafisa ukuthi kube khona izinto ezithile adinga ukuthi azenze phakathi komuzi. Omunye umuntu ngempela akazi ukuthi yini impepho. Omunye umuntu kangabuza ukuthi impunga yesintu yini impepho. Uma ngingachaza mina njenganempunga yesintu ukuthi yini impepho, ngiyazi ukuthi nomunye umuntu naye angakwazi ukuthi achaze ngaleyo ndlela yakhe. Kodwa sibe siqonde into eyodwa. Mina njenganempunga yesintu ngithi impepho bafowethu yikhambi elithile elisebenza ngendlela eziningi ezahlukene ukusixhumanisa nabantu abadala bangasekho esebalala phansi kothuli lomhlaba. Impepho ke bafowethu inezigaba zayo yehlukene. Mina njengempunga yesintu ngiyazi ihlukene kathathu impepho.
nomunye futhi naye angayazi mhlawumbe ukuthi mhlawumbe ihlukene kahlanu njalo njalo ngesizathu sokuthi ivele iyikhambi. Mina njengempunga yesintu engeke ngiyibone intathu impepho. Kukhona impepho lena nje eyimpepho ejwayelekile mhlawumbe ukuyibone kini, bese kuzoba khona impepho le ekuthiwa ingongoni. Khona leyo mpepho ekuthiwa ingongoni, bese kuzoba khona impepho yamawele ekuyimpepho emhlophe. Le mpepho ke bafethu ejwayelekile nje abantu abayaziyo iyimpepho nje eshiswayo phakathi komuzi, nayo futhi le mpepho lena eyingongoni bakhona futhi nabo abayishisayo ukuxhumana nethongo. Uzokhumbula ukuthi ngithe impepho ikhambi elisetshenziswa ngendlela eziningi ezahlukene ukusixhumanisa nabantu abadala esebalala phansi kothula umhlaba. Kanjalo futhi nempepho yamawele, impepho yamawele nayo iyimpepho eshiswayo. Kodwa ke bafowethu, impepho le yamawele yona ayishiswa noma yinini, ayishiswa noma ubani. Ngisho ukuthini mangithi ayishiswa noma yinini, ayishiswa noma ubani. Phakathi komuzi nisuke ningayishisa impepho nje le ejwayelekile. Kodwa uma kukhona izingane zamawele phakathi komuzi kusuke kubalekile ukuthi nisebenzise leyo mpepho emhlophe manizenzele izinto ezithile. Uma mhlambe kukhona imisebenzi enifuna ukuthi nizenzele zona lezo ngane, kubalekile ukuthi nithathe le mpepho yawo ekuthiwa impepho yamawele okuyimpepho emhlophe. Kanjalo futhi uma kuthiwa khona umuntu phakathi komuzi owazalwe mbethe, lo muntu owazalwe mbethe uma nizomshisela impepho nithathe nengubo yakhe leya, kufanele ukuthi nithathe le mpepho le emhlophe okuyimpepho yamawele, ngoba naye wazalwa embethe. Ukuzalwa wembethe kuyinto ejulile kakhulu, sake sakuchaza ke la, angizuya lapho. Kodwa le ngifuna ukuya khona ngiye ekutheni lowo muntu uma enzela umsebenzi kusuke kubalekile ukuthi kuthathwe le mpepho le yamawele ashiselwe yona, kusetshenziswe yona entweni zakhe, ngoba iyona mpepho le esuke ifanele ukuthi isetshenziswe phezukwakhe. Kodwa omunye umuntu othola ukuthi akanaso isiphiwo, isuke ilungile le nenye impepho ejwayelekile. Ngiphinde ngabalula futhi nempepho le ingongoni. Leyo mpepho leyo ingongoni abantu abaningi kubalwa nayo impunga yesintu bake bayisebenzise ukusiza abantu ekutheni bakwazi ukuthi isimo samaphupho abo avuleke. Uzokhumbula ukuthi khona umuntu othola ukuthi amaphupho akhe avalekile, akaphuphi inhlobo, nakubephupha kwesinye isikhathi uthola ukuthi uyakhohlwa. Njengangishilo ngathi impepho iyinto ewumxhumanisi phakathi komuntu nabantu abangasekho. Yingakho ke sike siyisebenzisa impepho ukuthi sikusize wena ekutheni ukwazi ukuthi uphuphe. Bakhona abantu esebefikile kwimpunga yesintu sabalekelela ukuthi ithongo labo likwazi ukuthi lifike kubona ngokwamaphupho, sabatshela ukuthi abathatha impepho ethile. Mina umuntu umefika ke kumina ke angisho ukuthi akathatha ingongoni kuphela, kuyenzeka omunye umuntu ngimtshela ukuthi akathathe le yamawele bese ayihlanganise nezinto ezithile engeke ngakwazi ukuthi ngizibalule njengamanje, ngoba uzosuka ugijime nawe uthathe lezo zinto lezo uyihlanganise nazo bese uthi ufuna ukuvula wakhe amaphupho bese awavuleki, bese uyabuya uzothi leyo nto ayisebenzi. Kanti kufuna ukuthi sixoxe nawe kuqala, sixhumane bese siyabona ukuthi wena mawulela amaphupho akho afika kanjani, awafiki kanjani, okanye lawo umefika afika ndlelani, ukuze sikwazi ukuthi ke manje nasikulekelela ukuthi ke avuleke. Uzokhumbula futhi ukuthi sakubalula ukuthi amaphupho bafowethu ayinto ebalekile kakhulu. Abantu abadala iyona nto abasuke befisa ukuthi bakwazi ukuxhumana ngayo nathi, okanye iyona ndlela abantu abadala abakwazi ukuxhumana ngayo nathi. Yingakho ke thina sike sisebenzisa impepho uma sifuna ukukuvulela amaphupho akho, noma sifisa ukuthi ithongo lidlulise izinkulumo ezithile kuwena. Njengabe sishilo ukuthi impepho iwumxhumanisi phakathi komuntu ophilayo nomuntu ongasekho. Uyakwazi ke futhi ukuthi uyisebenzise ngale kokuthi uyishise uyithunyise, kodwa uyayisebenzisa ngale ndlela thina esikuyalela ngayo ukuthi yisebenzise ngayo, ukuze ithongo lakho likwazi ukuthi lixhumane nawe, likuvezele ezinye zezinkinga obhekana nazo mihla namalanga, uhambe endleleni ungazi wena ukuthi manje usuhlangabezana nezinkinga. Sengiphetha ke bafowethu ngoba bengithe angifisi ukugeqa amagoli. Impepho bafowethu yikhambi elithile esilisebenzisa ukuxhumana nabantu abadala. Ngithe khona impepho nje le ejwayelekile, bese kuzoba khona impepho le ebizwa ngengongoni, bese kuzoba khona impepho le yamawele. Kungenzeka ke futhi ukuthi impunga yesintu zikhona ezinye impepho engazazi yona ngesimo sokuthi ayikazi izisebenzise, futhi amakhehla ahamba nayo awakazi ayikhombise lezo mpepho.
Uma kukuthi ke zikhona nezinye la kuma comment bafowethu uvumelekile nawo ukuthi ubhale la sicobelelane ngoba lenkundla le impunga yesintu inkundla la sicobelelana khona akuyona inkundla la sivezelana khona ukuthi sazi kangakanani kodwa siyafundisana labafowethu siyachushisana ukuze kusasa sizokwazi ukuthi siyisizwe esimpisholo sibe yisizwe esakhile siyeke ukuba yisizwe esigoba amadlangala. Ngimpunga yesintu ke bafowethu ngithi angibonge okwamanje ngizobuya futhi nomunye umfanekiso oqoshiwe ngisaqhubeka kuyona impepho ukuthi ke manje uma kisishiswa impepho emsamo kudingakalani kuwena njenganomuntu imiphi imithetho ehambisana nempepho uma usuyoyishisa siphinde sibuke futhi nokuthi ke uma kusuyishisa ubona ngani uma kuukuthi ithonga inkulumo yakho liyayizwa okanye aliyizwa sizobuya futhi siwenze lo mfanekiso oqoshiwe. Ngiyacela ke mfowethu ukuthi ke ungagcini ngokubuka ushaya ibutton leli elibomvana la uthi subscribe uphinde futhi ushaye naleli notification ukuze uzokwazi ukuthi masifaka umfanekiso oqoshiwe bese ukwazi ukuthi uthole udla ukudla kwesintu nempunga yesintu. Ungakhohlwa phela nokuthola incwadi zempunga yesintu ziyatholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks. Siyakwazi futhi ukuthi sikuthumelele zona noma ngabe ukuphi noma ngabe uphesha kwezilwandle siyakwazi ukuthi sizithumele zifike kuwena qathatha. Sibonge kakhulu ke bafowethu. Ake sibambele ngoma bese sithi impunga. Umpekane umakoti kamfwenu uma emisidole chatha umntwana impunga wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe wafika inyoni yahlala phezu kwakhe wafika inyoni yahlala phezu kwakhe